Mama besathi uNozipho angicela ngizombuzela ukuthi abantu bahlaliswa kangaka esangweni abasangeniswa. Singambuzela ukuthi kanti bamncane lezi. Jwayela kabi nina nina nendoda yakho. Ngicela ngizokuthi umathanda nje nifike lapha ekhaya nithathe umuzi kababa nizohlala kona. Futhi lokho indoda yakho kufuneka ngikwenze into ebuhlungu, ngikuzwise ubuhlungu. And kwamnandi kabi uma ngabe kuzwa kwakhe ubuhlungu kungenza mina ngizwe ubumnandi. Uphi nje lo mfana wakho lo dakwa kakhulu? Hawu ngeke ke ngolindani ngoba angimazi ukuthi udakwa walala kuliphi izwe. Yabo futhi ulindani. Hawu uzongisa egodini isikhathi singashaya. Yabo lolu suku kuyomele libhalwe emlandweni ngothando lwethu. Yabo njengamanje nalapha bahlangene lapha endlini ngenza yonke le nto ingahambi kahle. Mabiyele. Mabiyele. Ngabe konke kuhamba kahle? Makanozipho. Uluklinya kanje kanjena. Khona into ekhulumayo ongafuni ukwazi wena ukuyikhipha ekuhluphayo enhliziyweni yakho uyihlambuluke. Eyi kubi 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 basibamba inkunzi phela laba bantu. Ubaba khona ufuna 15000 bese kuzothi kumama bese ethi 12 ke. Hayi bafutha sibukele ngaphakathi. Sishaye njengoba beyibhizi. Kulungile ndoda asana. Nali ibhodlela lokuhlisa Hawu! Uthi kwehla umlingane. Babusisiwe abanye abafazi. Hayi zalani ngento zenu. Ha! Mina ngibe ubaba. Hayibo umsangano umuntu okhulunywa nawo ngempela. Yabona ndodana, umama umuntu okunikeza uthando olufanele nsuku zonke. Mhlawumbe ngelinye ilanga uyoba khona umuntu oyofika la emagcekeni oyothi mntanami kuwena, nawe-ke uyobe usuthi mama kuyena. Uyazi uma unganginikeza lolu thando. Wabulala ubaba. Umfana wegazi. Hayi nobaba azokuncane ngoba nisezwa mahemhemu. Ngiphethe bonke ubufakazi la bokuthi uduma kude akekho nje. Yilo. Wesihlamu. Cela ukhulume usho ukuthi le ngane ikhuluma amanga ayikho lento ayikhulumayo. Idakwe utshwala nje. Sihlamu khuluma phela musu ungigolozela kanje. Abiyana ungangiphambiseli izwi. Ungalingi ungiphambiseli izwi futhi ungangitsheli amanyala akhulunywa lo mfana loyo wakolo. Ngingabulala umfowethu mina ngoba kwenze njani? Wesihlamu musu uphuma phela khuluma indaba zakho lezi. Mina ngibuza ukuthi njengoba nonke nigcwele la, ukhona osakhumbula ukuthi kufanele siyele endlini engenhla kubantu bakaNtuli? Noma senikhohliwe? Abantu bantu bahambile nemoto ihambile. Yabona-ke ma nawe niyajabula nawe Lindani njengoba ningimoshela into zami. Nifuna ngihlale ngingalotsholwa mina ngihlale lamanyala awenzeka la ekhaya. Cha mina bandla dadewethu anginankinga no. Hawu. Lalela la wena, lapho kusukela namhlanje yazi ukuthi angiseyena udadewenu mina. Ufile kimi futhi ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu akunike izithelo zale drama uhlezi uyikhoza empilweni yami. Nobabili noma wakho. Kahle baba mina sengenzeni kolu wrong apha. Bekufuneka ngivumele inja mina izocanasa la emzini kababa. Ubuza ukuthi yini erongo yenzile Lindani? Yazi wena bengikuthanda. Ngibekezelela zonke inhlamba abangani baba bebengithuka ngazo. Wesilima sentombazane uzokugeja kabili kathathu ngempama. Manyala mani la uwenzayo lana. Manyala mani. Uzoze ngathi uyasha kanti kudala ushile. La amasimba lawa abiza ngesonga. Udoti lo ngobiza ngesonga. Asale mani. Siyaqala. Iyakujabulisa yonke lento eyenzekala. Njengoba abantu behamba bonke bengadlile. Welindani. Uchaza ukuthi zonke lezi nyembezi uma ucabanga eseyiwile ngenxa yakho. Wayithola phi ibusiso wena? Mina gogo ngangenzeni ukuthi umdali sangazange ngiphe umfana oyedwa afane nalo. Ngiyifundisile le ngane mina gogo kanzima. Yakhetha ukuyeka isikole. Njengoba injena nje. Abiyela, mntanami. Sala ukwemukela into uma uyibona ukuthi ayisoze yalunga. Le ngane le yakho yonakele kabi le ngane. Yangikhomba ngomuno la ebusweni. Ngimdala ngingaka. Hawu mfana wami uyinkinga. Lento oyenze kuma wakho nakudadewenu inkosi ikubusise. Cha mfowethu. Hey, ngiyaxolisa. Angikaze mfowethu ngiphoxeke kanjena empilweni yami. Kodwa kwakumndeni muni wona loya? Kodwa ke mfana kamfowethu, hayi ngikufisela inhlanhla. Kodwa uma ngathi bengawuwe mina bengathi hayi qhubekela phambili. Ayi ngeke baba, ayi ngeke ngikwazi ukubheka somewhere. Ayi ngiyayithanda le ntombazane kaShange baba. Eyi engikwaziyo nje ukuthi akuyona. Kodwa umndeni wayo unenkinga lapha. Hayi kungabeke njalo ke nalomfana uVelani njoba ethi uzosala lana. Mhlambe naye sekukhona eminye imikhuba afuna ukuyigila. Eh ngoba ngithe ngiza endleleni mfowethu eh ngafonelwa ukuthi inkomo yami lapha na inenkinga. Manje sengiphuthuma nje ekhaya ukuze ngibheke ukuthi lenkomo inankingani kungaze konakale. Ah, cha mfowethu ngibonga kakhulu mfowethu uma ngabe usumela phezulu uma ngabe ngikudinga. Eh mfowethu ngibonile ukuthi hayi angedwa uma ngabe wena ukhona. Mfowethu kusiyokhonza ke kunkosikazi nezingane. Ngibonga kakhulu mfowethu. Hayi nami sengosala naye kuVelani engichazela ukuthi kahle kahle yini eyenzakele lapha kaShange. Hayi nami bengicabanga ukuthi ngiye ngiyobonana noMabiyela. Hayi ngeke baba, eyi angiboni ngomqondo omuhle lowo. Khumbula phela ungathandi ukuyiqhatha noMaduku. Cha, mfethu, angicela indlela ngoba vele bese ngishilo ukuthi ngiyaphuthuma. Awusihamba kahle. Ngoba ngikubone nje nginethuba. Hayi, ngibonge kakhulu mfowethu. Ngiyabonga. Sixoxe nje lezi ndaba. Eyi, kodwa nje ngosithola ithuba ngiyabonga. Awu dadewethu, wadangala nje kwenze njani? Ayi cha bafo ngiyamvuma uNozipho akanamndeni uyihlalele. Angikaze nje ngaze ngayibona ifilimu enjeyana. Yini ufundani lana emsebenzini? Ah, kanti akubona yini labo dela ngokubona abafikayo. Bavele bayimisa ke inkampani. Yazi laba bacabanga nje ukuthi sinemndeni thina kumele sona. Kodwa ubusangixoxela ngokuthi kuhambe kanjani lapha kaShange. Ayi nesisi konke kuhamba kahle. Hayi ke ngeniyane kulindani esethi uNozipho uyobona abakwakhe. Hayibo, ungena lokuqhamuka futhi. Ubedakwe ephelile wathi nje akho malobolo ezoqhubeka engakalikhiphi iqiniso ukuthi uMpintshi yena ubulala uyise. Hayibo. Uthini manje? Ngithi kuwulindani uthe unobufakazi bonke bokuthi uMpintshi uyena obulala uyise. So angeke aqhubekeke azokwamukela amalobolo kaNozipho. Njengamanje njengoba ngikhuluma nje uNozipho kusho ukuthi akalotsholiwe. Yini manje uhlekani? Hayi cha, lutho dadewethu. Ungambolele nontu ngale ekhishini uyapheka. Thembi kanye nje ngicela wenze nje lokhu engikucelayo namhlanje kuphela nje. Ngazuphi uNozipho? Nozipho! Nozipho! Awu Jesu akekho la. Ngazuphi uNozipho webantu? Nozipho! Eh, Azishone phi le ngane weJesu? Yo. Nozipho! Thobeka! Thobeka! Umvulalele lo mfana lo. Uphunyuke kanjani? Umvulalele. Thobeka! Yabona mhle mfowethu, uma kukhulunywa ngomuzi ongenasisekelo namfudumane, wona lo siphuma kuwona. Baqinisile abadala uma bethi ungabona nje iy'ndonga zimile, ngena ngaphakathi. Hhayi. Uyabona nkunzi. Bakhona ngembokodo hayi umabiyela imbokodo kuyamama. Kanti yabona uZipho mfethu into wazi ekhulele yana siyibhekile sonke endaweni ikhula ngendlela ekhula ngayo. Abantu engingabathembi kuleya muzi hayi yabona mfana khona hayi hayi. Kanti omncane wakhe lo seyinikeza isikhundla lapha. Kodwa into ejabulisayo ukuthi imali nishiyile ubaba. Hello? Mntanami, ngicela ungitshele ukuthi uNozipho la unawe lapho. Ngoba kwamanje akekho la. Mama, hayi uNozipho, kwenzakalani ngoNozipho? Kusuke kwanexakaxaka mntanami la ekhaya. UNozipho waphuma ngitshela ukuthi mhlampe ngabe ukwenye indlu. Mangithi ngiyombheka ngimtholi. Okubuhlungu nje ukuthi uphume ngeneme. Hayi bonithini kimi nina? Hayi bo, wemfethu yazi ukuthiwa uNozipho phela akatholakali kuthiwa uphume lapha ekhala nje ngathi kunenkinga lapha. Kanti kwenzakalani ngempela ngoNozipho? Ah, yayingeni. Hey, Manje wawusho begodwa ucabanga ukwenza ngoba phela ngenzeka mhlawumbe uNozipho usafuna ukuyishayela umoya ngoba phela into esanda kwenzeka manje le. So ungatatazeli. Alukho nje olukho olungenzeka. Khululeka nje insizwa bakithi. Hayi ngeke mfowethu baba. Asambe sobheka ithemba lami ngeke. Thobeka kwenzakalani la? Lo mfana uphunyuke kanjani umthetho wakhe? Kwenzakalani la endlini? Lo mfana lo umtshele njengoba ethi lo mfana enobufakazi bonke bokuthi mina ngabulala ubaba wakhe. Usulikodile? Kanjani? Ifoni umnikeleni. Hey man khuluma wena. Sithandwa sami, nami angazi. Kodwa bengithi ngizama ukumfunza. Avele wahlala nje la kumina entanyeni. Enkinya. Uzama ukumfunza. Eh umuntu wesifazane man. Mina nawe sivumelananga nje ngalokho. Imake njengoba uvuka equlekeni nje ufuna ukungitshela ukuthi uyena lo mfana lo kwenze nje. Lalela-ke phuthume esibhedlela-ke njengamanje ufuna uvume uphuthume esibhedlela ukuze ululame lapho ngoba sazi lo mfana ukuthi wenza umonakalo ongananto esikhothini lo. Mina njengamanje ngiyahamba sewufuna ulindani la engakhona. Angaze akhiphe bonke lobufakazi athi unabo la. Nozipho! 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 Abantu bami. Angaze nimbone nezipho edlula la. Awuyazi yangigila le ngane. Lalela sihlobo sami, lalela sihlobo sami, lalela sihlobo sami. Lo mfana uhlakaniphe kakhulu kunale ndlela ebengicabanga ukuthi uhlakaniphe ngayo. Angimthembi. Angahlanganisa u-one no-two, phuma u-three ngempela. Vele uyahlanganisa. Kodwa akanabo ubufakazi obuthile. Izitholo nje lezi anazo. Kodwa-ke leyo kumgquma la endlini, ngiyakutshela mina, izosidonsela amanzi ngomsele. Baningi phela abantu abambonile engena la endlini. Vele ngeke ngikwazi ukumbulala. Ukhumbula kumele uMabuyela azasola ukuthi senzani la. Ukubulala indoda yakhe kwanele. Mangabe sengibulala lo mfana wakhe, kuyobe kumvezela ukuthi anginandaba nenjabulo yakhe. Hey bo. Kanti vele unayo yini nendaba? Hayibo, usho ukuthini wathi uNozipho ulahlekile? Eh, nami angazi ngithi ngiphuma endlini la ngithi ngibheka uma ngiyithela phe kwengane ngitshela ukuthi uma uhambile uyobheka uNozipho uNozipho akatholakali. No, kulungile. Ngizolokhuzana ngizophuma nami ngihambe ngimbheka ke njengamanje. Hawu. Yakudla khaya. Eh, uNozipho ulahlekile, uzofanele ngiphuthume. Indaba oyixaka kangaka ngoNozipho kanti yini le ebaleka kangaka? Usazobheka nomuntu ogulayo ngisho ukugula. Uzwa? Uthini? Ngithi mina indaba ungaboni ukuthi lento iyakuhlukumeza lokhu ulandela nomuntu othathiwe. Ngibe ngikhona mina ngingazivali isikhala sothando esikhona enhliziyweni yakho. Ngaphambi kokuthi ukhulume wonke nje amanyala ongawakhulumi, ungashayela kusasa ukuthi uhambe la ekhaya. Ngicela ungalifaki nhlobo igama likaNozipho kulena. Uyabona lokhu kugula okhuluma ngakho? Ngincamela khona sekuphindwe kathathu ukuthi ngibuyelane nawe. Futhi kwalokhu kudla singamane ukuphakela izinja. Dumakude lapho ukhona noma ngabe yini eseyishiwo kodwa ngicela uhlele wazi ukuthi uyohlezi ubaba kimi. Ungikhombisile uthando usaphila nginomama. Kodwa sengiyabona manje ukuthi ubenza ngamabomu ngoba ubenzela ukufihla amahlazo akhe. Kuyimanje nje ingxoxo zamalobolo ayihambanga kahle. Ngenxa zokuthi uma ungizala angangazi ukuthi ngowaphi. Nginesifo esingalapheki nje esitholakala ngocansi engingaze ngalenza nokulenza mina. Nawu leli lawu leli khona nje kungenzeka ukuba umfowenu wegazi okulalise lapho. Lo mfowenu lo kufanele azoshisa impepho uma ukuthi khona into eyenzakalayo lapha kwakho. Lo kufanele futhi angikhiphe ngengalo uma ukuthi sengiyoganela kwaNtuli. Baba angazi ukuthi la ukhona kunjani. Kodwa lokhu ngibizwayo ngingikwazi ukumelana nabo. Okungenani bengicela umphefumulo wahlukanise nenyama ngoba kuyacaca nawe somandla ungizwa mangikhala. Nabaseduze kwami abangishaya indiva mangibhala. Okungenani nginikeza inkombandlela noma incazelo ngangizonzani lo mhlaba ngiyahamba. Mhlawumbe mangiseduze kwakho ngakhona okumnandi. Angiqondanga kona ukuziqhathanisa nontanga kepha ngibuka ilanga selize liyozilahla kunina. Anginalutho kanti iminyaka iyahamba ayimanga. Ngiyazama ngiyahlanganisa kuhlangana. Mina Thixo somandla ngisazi noma uwena noma abaphansi. Imali impande yesona iphenduka uphunyuka bemphethe iphelele esandleni. Imisebenzi edlozi engapheli kodwa ku-empty ephaketheni. Angiphethe lutho esandleni. Ingakho ngithi angingenani bengicela umphefumulo wahlukaniswe nenyama thina. Sisala izimbiza abazali abashiye emhlabeni bengasilungisanga. Sisahamba nedlozi elimnyama elafakabi ngesikali lagcina lingagezwanga. Manje njalo malifika kuthina lifika kabi selimdaka. Abanye babekele kukhulu ezimpilweni zabo kodwa izimpilo zabo zimile. Abanye bagqoka amajazi kodwa imisebenzi abayitholile. Abanye basashawa yisiphandla, abanye basitholile. Yize abanye besithole endaweni engafanele. Nezangoma ungafunga zihamba gobela munye zikhipha lizwi linye. Mpetheleni igobongo nansi Ukufinyela iSouth nje Africa kanje. izothwasa yonke. Khona into Ewe, vele ekhulumayo. ngiyazi kuyenzeka uphehle igobongo Ongafuni ungezuthwasa ukwazi wena kodwa kusizani ngoba nabaphathi basifuna igobongo imisebenzi bengasinikile. Uma nisibona sidlula ngendlela sigqoka amanikiniki ningasheshe nisahlulele emakhanda sihluzile ikona ukuthi impilo ayikahlangani. Uma wena yakho impilo isheshe iyahlangana lokho akuchazi ukuthi thina singamavila sifuna ukuzama. Mhlawumbe wena ongazi ukuthi kubuhlungu kanjani ukuzama empilweni ungaphumeleli. Ubuka ntanga yakho beqasha ngapha nangapha wena sele kwajikanelanga mihla namalanga uphila ngamagama athi mhlawumbe kuyolunga ngelinye ilanga ubone uma uqeda kugeza ukuthi ziyaguqa izikhindi zangaphansi ungena kutshela abantu uhlangane namaphepha ezicelo zomsebenzi endiza emgaqweni uzibuze somandla kungenzeka ukuthi nawami amandla aphelele emoyeni bathenga izimoto ontangayeni bahambe baye emshadweni wena njalo uma ngabe uthi uzama inhlanhla ebudlelaneni ubona sebephuma sebehamba bekushiya uzibuze somandla kanti kumina kwakhala nyonini naku ngiphenduka idede elingahlala mpukane kubuhlungu kamathunzi amnyama Wena, hayi cha, ngikuthulela isigqoko ntombazane. Yabona ngabe kuthiwa ithawula lilahle, kusuke kusho into enje. Ukhamisela ngoba wazi ukuthi uzalana noKaya. Yazi kube nguwena ngabe ngiyofuna manje setsakhala kakhulu ngoba nje eminye emsindo asideserve ukuyizwa. Hey, yazi angithi bayakusuka lapho bengabe bethi ah, umuntu umejala nawe ujola isikhathi esincane. Sengibonile noma wakho engaze ayimele into enje. Sho kahle phela owakhe akekho wena. Mhlawumbe nawe kuba ukhona ngabe ugeza izandla ngawe. Phela nje uwodwa umehluko phakathi kwami nawe ukuthi nje mina ngihlala kube kwendoda wena lo ongenayo. Uvala umnyango uma usuphuma ngiyamazi ngimlindile. Ndoda, uyayibona ukuthi lento esihamba ukuthi ayina profit. Iqiniso lihle nje omhle ngibahambile bayiphansi lapha ehlathini. Mhlawumbe bazobuya naye lo muntu mina ngifuna ukuya ekhaya manje ningi into ekufuna ngizenze hayi khona. Uyazi kodwa lina ngizwile ukuthi uwena omosha izinto kaNozipho. Khanda lakho lathatha kodwa kahle. Hey wena. Mina wayona ekhaya ungazongidakelwa mina. Mina ngiyakwazi ukuyidakela uma ngifuna ukudakwa. Kwamanje utshwala bukapheli kahle hlela kimi. Ucabanga ukuthi ngifuna ngenze njani mina ngimosheni. Befuna ngiyeke umpintshi mina aye lapha ekhaya yokongamela izinto emzini akhiphe kona isidumbu. Mana mana mana. Nesiqiniseko sesinganani ukuthi umpintshi uyena obulele ubaba wakho. Uma wami nasiqiniseko pho indaba ungayi emaphoyiseni. Awucantuna ngesithuphethu ngiyakubona. Kanti angazi ukuthi amaphoyisa asebenzisana nenkabi. Lo muntu uzombopha manje kusasa ekuseni uyambona uyami imfuka la ngaphandle. Into ekufuneka ngiyenze mina njengoba nginalo bufakazi bonke. Kufuneka ngibusebenzise ukuze ngizomdriver njengolisho. Enze lento engifuna yenze ngaso isikhathi engifuna yenze ngaso. Kanti awabuki namafilimu. Nokuthi nje ngabe umngane wakhe angazi kwenza kanjani. Hello? Eh futhi kuhamba kanjani lapho? Khona ngikutholayo. Ah. Hayi kulungile mfowethu. Bekukhaya lo. Nawu ngomunye abantu abakhathazekile ngayo Nozipho. Kodwa themba lami yini lokhu ngingenza yona. Mawami sikhona sonke lana. Angazi ukuthi nevimba ukuthi ugonyulwe ngakho konke. UNozipho uyasho ukuthi ubeka ngokusobala ukuthi ngasabuyela ekhaya ngoba wena unemfihlo. Mntanami mina uNozipho ngikhulume nayo yonke into izolo. Usengijikele nje manje. Futhi angazi ngempela kungani uNozipho engicindezela kangaka. Yazi uthando lwenu angithi luza nenjabulo. Kodwa ngiyabona manje ngathi luzovumbulula eziningi izinhlungu lezi. Yazi ngiphoxekile. Futhi ngisashaqekile noma ngithi ngithatha imali yami engaka. Ngayolobola emzini engingesiwona ngoba uNozipho engazalwa kaShaka. Yabona mawami ngiyacela ukuthi ugonyuluke. Mina nje ngikwazi kudala wena. And alukho hlaza engikwazela lona. Ngakho ngiyacela ukuthi uma ngabe ukhuluma manje ngimisele ukuthi mina ngikulalele futhi ngikuxolele sonke siyawenza amaphutha. Umithi and umithi ingane yakho and ufanele uwazi ungawakhe akasipetuli bhuti wabantu akizwa yabo ukhaya wasekhaya ingane yakho uwa nayo uvuka nayo ngenxa kama wakhe kuzofanele ujime bhuti wabantu khululeka. Hayi kwenzakalani la? Khaya. Ufana ke kuleli kamelo lakhe noThembi naye usaphumile. Cela ukuthi mina nawe sikhumbuze izikhumbuzo izikhathi zakudala. Hayibo, Nontu, sobe nendoda manje? Ukuba uyona into engiyizele la leyo ngabe into engabe ngathi ngifika ngangenza. Kodwa ke bengingazele lokho. Mina ngizele la ngizosiza wena uvuse lo muzi. Angazi indaba ubhizi ugijimisane nentombi elotshelwayo. Kodwa kukuwena ukuthi uzokhetha kuphi. Mina mangane yakho okade akuthanda futhi engikholwa ukuthi uyisithemba sakho sokuqala ngisho ebunganeni bakho. Khaya. Ngiyakuthanda mina. Ngiyazi ukuthi angeke ngize ngizenze msulwa ngalokho. Kodwa mase sibele emaqinisweni umuntu obedala ukuthi mina nawe singazwani uma uyena waba nesandla esikhulu ngisho ekutheni u-Amukela ngingamnaki ngoba ngoba ngiyila nje sixabene sibanga ukuthi mina ngifuna ukubuyela empilweni ka-Amukela. Khaya. U-Amukela wayengelona iphutha. Ukuba khona kwakhe akulona iphutha. Nathi ukuthi abazali bakhe akulona iphutha. Sisangazenza ezinye iy'ngane. Siwukhulise umndeni wakaNtsimande ube mude. Ube mningi. Lindani. Ngifuna ungiphe indlebeke namhlanje ngoba lokho engizokusho ngeke ngiphinde ngikuphinde nangelilodwa ilanga. Ngoba kungenzeka kusasa lokho kusayo. Uthole ukuthi ngisengiyolala endlini emnyama ngiyolala ejele. Nozipho mntanami. Engizofuna ukwazi ukuthi iqiniso lakho angikaze ngalazi lonke. Kodwa engikwaziyo ngizokutshela khona konke namhlanje khona. Lindani, uma wakho uney'mfihlo eziningi, yizo lezi ezikubulala zakuqeda umuzi kamfowethu. Yebo umfowethu ngimbulela, ngiyazi uyakwazi lokho. Kodwa kunezizathu-ke ezenza ukuthi ngize ngimbulale. Ucele udadewethu lo omaziyo, umazela ey'thombeni. Uyena-ke uma wakho okuzalayo. Mina ngizala uLindani nje kuphela. Njengoba ubuza ukuthi kungani mina ungazalanga nesifo. Yingoba nina noNozipho anizalwe ubaba oyedwa. Futhi ke kunina nobabili akekho noyedwa akozalwa uShange. Mfowethu. Uceliwe udadewethu. Wayebuthanda ubumnandi uNozipho. Walala nendoda owayephuza naye edakiwe. Kuthe ekuthenini uma esekuzalile wakushiya wazokulaqaza la kumina ngoba wasaba ukukhipha isisu. Isifo-ke leso naso wasithola kuyena udadewethu. Emveni kwalokho-ke uShange wabe esenza umsebenzi wafaka uNozipho emndenini ngoba wayekade ezama engabatholi abantwana. Yingaleso sikhathi-ke sathola ngaso ukuthi udadewabo kanyoko akasekho emhlabeni. Angiyanga ngisho komngcwaba ngenxa yephithiphithi ezazenzeka ngaleso sikhathi engiyokutshela zona kodwa-ke ngelinye ilanga. UDukumakude wafunga wathi singakelinye ngikutshele ukuthi angikuzali ngoba lento yayikuphatha kabi. Sakukhulisa njengengane yethu. Okubuhlungu kakhulu yona uZipho ukuthi ubaba wakho akaziwa umuntu kwathina asimazi. Kodwa-ke iqiniso lithi umfowethu wayefuna ingane mfana engakwazi ukuyithola. Kulapho-ke uMabiyela weza khona kumina ezongicela ukuthi ngimgcinele umuzi wakhe sithole ingane mfana. Leyo ngane okuwuwe. Kusukela lapho-ke ubudlelwano bami noMabiyela buphindanga baphela. Ingakho kade eze wangicela ukuthi angize ngizohlala la. Mina-ke nomfowethu-ke saqala lapho-ke ukuba izitha. Kwase kuphakathi ukuthi kufa yena noma kufa mina. So konke lokho engikwenzile ngikwenziswe intukuthelo yokuthi ngiphucwe ngokwami. Lokho kungokwami-ke nguwena-ke.